Lapha ke sasifika kwababo Ali Mgube nje ububona uSikhinkili bezomnikeza umbhobho ke ziyakala ke manje mfana ke waseshe memeza wathi ntirinti ntirinti uyamazika uSikhinkili uzoyizwela nana. Hey, Paramisi Nomboro. Hey, you ban is Coco. Obengata Angliswa. Hey, you Mauli John. How the Yeah. Yeah, you Kuzishi. How Kuzishi. Yeah, we are to show up. So I can't ever find. Yeah. Good time. Yeah, Guleti. Bafana Guleti. I can't ever bear. Yeah, he long and ever went. Bafani long and ever went. Yeah, yeah. Samara Matoro. Ngicela Shalom Mgube ihlombe ngetente kangakastanse ngayo sithi ngozayo sitabe abantu abaphila emashumi laba siyajabula ngithi phambili ngeke phambili phambili abantu badala phambili phambili lembulwane mbuma temsori niyaphila Great Town mhlangana Newton niyaphila Ikho baba bafana na ikho baba. Kuhamba kanjani kho baba? Kusho ukuthini kuwena ukubizwa ngealbum yonke? Yonke. Yonke. Hayibo. Wathiwa nje lokhu kuthiwa ikho baba. Lana ke ubaba Ali Mgube wayesehlenyuka bweselungiselela ukungena njengoba ubona nje waya lapha kwindodana yakulalela ke Phumelela Ndlovu ngifuna ufika udla abantu yamuzwa ngifuna ufika udla abantu lapha ngithembe wena yamuzwa ayitshela indodana yakhe lana ke asiyalalela yavuma lapho ke ithukile iphethwa amakhaza ifisa ngabe mfana sekuyangenwa sekuyaphosekwa phakathi hawo hey waqhamuka ubhanyo what yikho-ke sebeyivivinya lana yabona sebeyivivinya la bayilungiselela ukuyongena khona esiteji bayayiqoqonga kwakhumula umfanitshe wathi phumelela ndodana wathe uthi ngolibeka emontweni khona ngizokwazi ukuthi ngijive kahle hayi-ke base beyiqeqesha-ke lana base beyilungiselela bebona bayazizwa yambona naye uPhumelela wabuya ngizokwenza kanje ukhombisa-ke ubaba wakho uzokwenza kanjani athi Phumelela ndodana ha umzali ungemva usisi wafika wajabula
ekhaya ukuthi cha basikhona ngempela nangokuzayo siyoba khona ngempela. Ngakho ke ngane zakwethu ngalamazwi ngithi angifuni ukudonsa kakhulu ngoba mina niyangazi ngingane yenu
ningabafowethu ningodadewethu ngowana endaweni ngumfana walapha ya phesheya kwaGunyamathe kwagqilaza umthakathi ngumfana wakhona mina angifuni ukuthi bese ngidonsa kakhulu ngingabadedela abafowethu abangivakashele sisalindele olimitha ngithi silindele somnanda ngithi silindele olihlaqhalaza ngithi silindele ogatshena ngithi angazi ngingabala ngithini bafowethu kusazoba mnandi ngifisa nje ukubonga kakhulu ku-association wakithi amatimatolo oholwa uNgcobo ngokusilekelela ukuthi le event namhlanje iphumelele phambili ngo-association wasamatimatolo phambili ngosomatekisi bakithi bendawo phambili yazi ngifisa engathi nabanye osomabhizinisi esinabo la endaweni yakithi nase Great Town zonke indawo ezisondelene nathi engathi bengasika iphethini kulokhu esikwenzelwe u-association wakithi ngiphinde ngibonge futhi kumama umama uMzobe osebenza ngaphansi kwekhansela lakhona la matolo ngesipho esihle asiphe sona wathi ngemukele ngaso ivakashi zami ngiphathe kahle zingafiki zilambe ngoba thina la ematimatolo asizwani nehlazo ngiyabonga kakhulu bafowethu abangaphumelelanga futhi ukungixhasa angibazondi kodwa ngibafisela ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga nabe ngabapha lenhliziyo ayipha abanye uNkulunkulu angibusise ngiyanithanda niyezwa angizonishiya lodwa ngizonishiya namadodana ami uphumelela noSiphamandla imkube boys bathi kubizwa ngani ngenja awuphela inja leyo asambeni bafana man Nisakhona ubani lothulisayo maqula thina iyayithulela noma niyayithulisa okay hayi vele basasihamba ngane zakwethu ngiyincokolela nje imishini yabelungu inakho kuyenza lento siyangithanda kakhulu njengamanje ngizobhidela abafana bami banikhombisa ukuthi makuthiwa ufuzo luyadlulela kukhulunywa ngani ngiyabonga
isize Mgwawube boys athi ubizwa ngani ubizwa ngenje hayi bangena ke abafana yabona yababo kushilo ubaba abantu bazongena abafana bami ufuzo leyadlulela buka lokho kuphumelela ndoda buka labafana asahambe siphamandla man phumelela ndoda siphamandla man hayi bafana